Um, so njengamanje sisakhona futhi la endaweni yaseMalikazi. Njengoba nibona nje bafowethu ukuthi kusashunqa-ke lana-ke intuthu. So ubaba lo uyena umnikazi wesitolo. Engathi kushe khona nje ebusuku kubi namhlanje. Njengoba nibona nje lana-ke bekukhona amathayi kahle kahle. Abantu bebekhanda khona amathayi lana. Njengoba nibona nawo amaremu kushile nje yonke into nje kushile. So namanje kusasha laphayana. And leyanto ngathi ila ipump le ayilo kokufutha compress. Oh okay. So mhlawumbe nje baba wami ngangibeka nje sithombeni ukuthi wena uzwa nini ukuthi kunesimo esikanjena lana and then ungi-update nje mhlawumbe moving forward. Oh futhi mina kahle ngivuswe uma stand lo esidenta kuyena la. Oh okay. Nayo uvuswe khona ilo lo le Container. ukushisa icontainer yakhe. Oh le. Bayithelile nje ngopetrol nayo lapha ya. Futhi I think uyena uphaphame. Themi phaphama wavula futhi babaleka abantu ade beshisa basebuza khona umuntu phakathi lapho wavulayo wasememeza window bafika bezovula lento umphezulu. And amathayi asha fast yonke into kuyashesha amathayi. Kuyashesha. Ngoba vele befaka upetrol. Oh bafaka upetrol. Befaka upetrol. Okay. So manje izinto manje seyishile lezi zinto lezi noma ngathiwa ziyinsimbi kanje there's no way ukuthi sangalungisela. Yabo nje ukuthi i-compressor bevele u-52 amathathi lapha phakathi khona stock esi-adjustedile vele yonke into ku-police station ngiregister kanjalo bewu-52 amathayi saphinza add amanye awu-10 angithi uyazi sikunesize amathayi bahle amanye awu-10 futhi nje wonke lo 62 ushini. So ubaba washa ilento umshini lo ukhipha amarimu. Okay. Nangomunye umshini ukhipha amarimu. Yeah. Nayi i-compressor la. Umshini lo ithi rest 40,000 compressor la 30,000. Yes. 30,000 40 30. So we've lost imali mhlawumbe close to 200,000 nje. 200,000. So mhlawumbe ngokubuka kwakho baba wami isiphi isizathu mhlawumbe besonze ukuthi abantu bashise la ngoba ngizwe ngathi umZulu nje kahle vele angithi umuntu eyidayisa la bebenokumsabisa bebuza ukuthi uhamba nini wase eloke epost ukuthi ufuna ukuyidayisa kahle indawo. Oh okay. Kanti vele mina ngijwayele nabafana bakhe abamsebenzi la baloku ethi ufuna ukuyidayisa vele kubemsongela abantu uthe masese ngavele ngathi mina ngicela ukuyithatha mina le ndawo le. Oh okay. Futhi ngisebenze nomfana oyedwa wakhe uthi uMasi ngisebenze naye ngoba sangifundisa umsebenzi ngoba vele ngithe mina ngahlala ngifundisa umsebenzi sifunda umsebenzi ngifundisa yonke into bezohamba ngekuphela inyanga sengikwazi umsebenzi sengiqasha abantu bakhona la kwande umsebenzi yakhona la endaweni emva kwaloko-ke nami ngisafunda umsebenzi bese sengiqeda ukufunda umsebenzi bese ngibiza abantu bendawo ngibafundise nami kuba yibona abasebenzayo nabo beshisa mhlawumbe becabanga ukuthi kusawuyena umnikazi wecontainer lo wangaphandle waseMozambique. So waseMozambique kulo Mozambique obesebenza lekhaya. Obesebenza umnikazi i-owner le yaseMozambique yayidayisela mina. Oh okay. Iproof nayo yonke into iproof nje ngiphethe. Okay, so mhlawumbe affidavit sahamba se-police station yonke leyo nto saye enkantolo kwathiwa asenkantolo ukuthi uyangidayisela into ethile kanje sakwenza konke. Yes. So iproof uyiphethe kumanje. Ngiphethe kumanje. Amaphoyisa mhlawumbe busuku wabikela ngalolu daba mhlawumbe asasendleleni or something. Yafikile amaphoyisa. Fikile nje amaphoyisa konke necishamlilo za statement amaphoyisa nawo statement. Yes. So mhlawumbe ungathini mhlawumbe ukudlulisa umlayezo kubantu abenze into ekanje because njengamanje kubuye ngazi ukuthi wena the usuluza imali eningi kakhulu imali ukuthi uthenge le ndawo le uthenge icontainer nestock futhi obufake phakathi kubuye ngathi usuluza imali eningi kakhulu mhlawumbe ungaba nomlayezo mhlawumbe ongawudlulisa esizweni. Into engayidlulisa nje ngicela kumphakathi ngiyacela ukuthi abayiyeke lonto at least uma bona befuna ukuthi mhlawumbe kulezi indawo lezi zingasebenzi befuna ukusebenza okungcono bezame njenganami bahlanganisa imali bayithenga indawo zikwazi ukuthi hayina qhubeke kusebenza abantu bomphakathi ngoba bengizoqasha bona abantu bomphakathi bakhona nje esengabi
bekisile ukuthi bekaqeda ukufundisa umsebenzi laba behamba bona bazongena esikhaleni abangasebenzi abafuthi abangasebenzi abahleli bakhona la eSouth Africa khona la umakhelwane kuzoqasha bona umakhelwane ufika wangikhalela wathi hawu sungithembise sengitshela singibikile lathi ekhaya ukuthi hawu izophela inyanga sengizoqala ukusebenza nami. Yes. Bhuti omdala no akesithemba ukuthi mhlawumbe khona ukulungisa okuzokwenzeka kusukela manje kuya phambili. Bengicela nje ukuthi hayi bangilekelele nami ngikwazi ukuthi ekulist kube khona into zami vele kuzosebenza abantu bakhona bomphakathi bona laba abashise yibo abazosebenza bona labantu abashise izinto. Yes. Bashisile into ezosiza bona abantu bomphakathi. Mhlawumbe ngalesikhathi njengoba usho ukuthi busacela ukuthi bake bakufundise umsebenzi nawe ukuze uzodlulisa iskill to abanye abantu base South Africa bese bekhona nje sengibekile lento ababekisile ngibazi bethe amajida ahlele ngasebenzi mhlawumbe qedwe ukuthi mase sengisazi isibani sizofundisa bona kube ibona abasebenzayo. Mhlawumbe babambe kuthusa kangakanani into yokuthi mhlawumbe labantu bane deadline mhlawumbe ama illegal foreigners ane deadline ukuthi mhlawumbe mhla ka-30 kumele ngabe wonke sehambile. Don't you think mhlawumbe abantu bahlulekile ukubekezela emva kokuthi mhlawumbe abantu abanye sebehambile kube khona abanye abasele basaqhubeka beza operate? Kahle beyivele isivaliwe kusho ukuthi uma stand waloko bemhlophe ethi ngoba sunayo iproof bevele sivaliwe ukuthi ngoba sunayo iproof semdayiselele cela ukuvula iRun ukuze bangangeni bathatha izinto laba agent umnikazi wakhe cela ukuvula ubufunda umsebenzi uRun ukuze uqhubeke babona ukuthi babona abantu ukuthi hayi akuyonto oganga le angangeni namaphara kusaqhutsheka kusasebenza. Beyivele ivaliwe kahle ngayithenga salento ngayithenga bidayisevele ngamhla ka-30 sayithenga sekumele uqhubeke iRun. Mhlawumbe more comfortable ungasho ukuthi mhlawumbe icontainer boyithenge ngamalini ngoba njengoba I don't think ukuthi isazosebenza message. Hayi kuthe 30,000 khona neproof yalokho. Khona ngalokho ngiyithenga ngo 30,000. Baba mesingaze sigule mhlawumbe siphumele ngaphandle. Njengoba nibona ke bafowethu ukuthi kumapeketwane kunje ubafu uyasho ukuthi izinto zakhe ziwotha boma 30,000 40,000 namathaya amasha stock esisha besangenile amaphampi zonke izinto zokulungisa nje kahle amathaya kule ndawo. Kusasha ke ngaphakathi njengoba nibona zifikile icishamlilo njengoba esho ubaba ukuthi zifike zabhala istatement ukusho ukuthi into nje esanda kwenzeka kuzosa nje kube namhlanje mhlawumbe kube bekuyikhathi izinto mhlawumbe kwenzeka yonke lento beko 10:11 kuya ku 11 beko past 11 nafika sekusha and kusasha namanje angicabanga mhlawumbe ukuthi abantu ababodwa benza into ekanje ngoba khona esinye futhi isitolo hayi kude nala mhlawumbe nje 3 kilometers away from la kukhona esinye isitolo futhi eseshisiwe. Angicabanga ukuthi mhlawumbe abantu ababodwa abenza konke lokho. Ngiyacabanga ukuthi abantu ababodwa ngoba ngithi bekusakhuluma umphakathi bosakhuluma lo deadline ukuthi namhlanje kuthi sekube namhlanje kumgqibelo. Yes. Bengisezwe amahebezi ukuthi bazongena lo to do ba check ukuthi le kanti kusukela lapho ukuthi benza izona izinto efana nalezi. Kahle baqale lapha kulesa sitolo esilapha ngemuva sesibona lapha ngemuva lesiya sitolo lesi. Baqale bashisa lesi. Baqale bashisa lesi. Base bese bayakulesi kanti ukhona umuntu. Yes. Petrol kanti kovela ukhona ophakathi utheme iphuma ke ukuthi babaleka ngoba bese bethi bawuthisa ngaso. Sisinda kanjalo naso kushilo masovela lapha phezulu. Petrol. Phezulu kwayo khona upetrol phezulu. La. Okay. Elinye le container le level operator omunye wabafowethu ukhona ngaphakathi. Petrol lo. Bebe upetrol wonke lo. Sikomile petrol wonke lo. And upetrol uyashesha petrol wonke. Abona no menches. Okay. Ukhona ulokho njani my friend ngaphakathi? Awusambe kufikile ukuthi lapha azomlanda. Okay. Statement nje bakwalowo. Okay. Basazofika. Kukhona ke ngingakhuluma nabo ngale. I think mhlawumbe bekhona nayo lo wangapha anginaso isiqiniseko. No akesithembeke ndonami ukuthi mhlawumbe kuzoba khona ubulungiswa kusukela manje kuya phambili. Siyabonga. Ngicela nami ukuthi kulungiswa. Nami yona bendlela ngithi kwakuthiwa abantu abahambe khona nizosala nini sesithengileke indawo sekushiselwa thina abantu bala eSouth Africa. Hayi. No, ake sibonge kakhulu baba wami ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu.